Masterizer. Sanibona igama le-movie yethu yango-2023 The Killer la siqala khona ngombulali owayesendaweni ye-Paris owayeqashelwa ukuthi abulale owaziwa ngegama ekuthiwa i-The Killer la simbona khona eqashe kwelinye ibhilidi elidala alirentile elingasahlali muntu ngenhloso yokulinda itarget yakhe yomuntu azoyibulala. Wayeqashe le bhilidi elilungiswayo elingasahlali muntu ngenhloso yokungaphazamiseki emsebenzini wakhe, nanokuthi leli bhilidi ayelirentile kwakuyileli elingaphambi kwala ekuhlala khona lo muntu oyitarget yakhe kumele azombulala. Usehlalela for 5 days emlindile engaqhamuki. I-The Killer kwakwaziwa ngokuthi indoda eyayingafeyile emsebenzini wayo, nokuthi wayenobuchwepheshe bokunemba ngebullet, nokuthi wayekwazi ukubekezela emsebenzini wakhe njengoba simbona ukuthi u-The Killer wayegqoka newashi elikhombisa ukushaya kwenhliziyo yakhe, nokuyikona okwakumgcine in control ngomsebenzi wakhe nempilo yakhe. Futhi u-The Killer wayeqekile kakhulu ngakwinhlanzeko, wayengakaze abanjwe futhi engakaze alenze nephutha. Nawo wonke amamishini akhe awakaze atracewe amaphoyisa. Kuwona wonke lo 5 days asewuhlalile akenzi lutho okunye ngaphandle kokuhlala alinde. Akazibali njengomuntu ospecial, kodwa uzibala ngokuthi umehluko phakathi kwakhe nezinye iy'nkabi ukuthi yena emsebenzini wakhe yakwazi ukugxila focus yaphinde abekezele. Ukuvikela umzimba wakhe ukuthi ungabi nenkwashu ngenxa yokuhlala ndawonye, wayejwayele ukwenza ama-yoga stretches for ukuzelula umzimba. Ukudla wayengaku-odi online, kodwa wayephuma ahambe ayozithengela yena, aphume esegqokiswa kwe-tourist lase-German. Yonke into ayisuke yenza wayeyiqale ngokuyiplana kusukela ekuxubheni nasekugezini. Kusinki wayespraya nge-neutralizing solution nakuzona zonke iy'ndawo ayisuke kade ey'thintile for ukungashiya ama-fingerprint, enza kube nzima for abaseshi ukuthi bamthole. Ngobusuku buka-5 wadecide ukuthi akalale aphumule ngoba wayenanomuzwa ukuthi vele le target yakhe nanamhlanje ngeke ifike. Kodwa kwathi ephaphama phakathi nobusuku wethuswa ukubona abasebenzi basehhotela beclean iroom ye-target yakhe. Lokho kwakuyimpawu zokuthi lo muntu wesifazane amtargetile wayezofika. Nokwathi lapho i-The Killer siqeda ukuhlanganisa isibhamu sayo se-sniper, wafika ngempela lo mama kuleyo room ihambisana nabanye abasebenzi basehhotela babemphathele iy'mpahla. I-The Killer yayicontisele i-eyedrop leyo ukuklina amehlo for ulungiselela umsebenzi wakhe. Yagcina isale yodwa itarget erumini yayo i-The Killer esemkhombe ngesibhamu elindele ukudubula. Wayekhombe ngesibhamu kodwa engayidonsi i-trigger ngoba wayelinde i-heart rate eyayisewashini lakhe aligqokile ukuthi yehle from 100. Wayefuna i-heart rate ibe ku-60 ukuze akwazi ukudubula itarget yakhe. Wahlala lapho wabekezela ekhuluma ngenhliziyo ephindaphinda lamagama ayejwayele ukuwasho ukuthi bekezela futhi ungamdabukeli umuntu ngoba ukuba nozwelo kuyafeyilisana. Nokwathi lapho i-heart rate yakhe isifika ku-60 wayidonsa i-trigger wayidubula, kanti lowo muntu wesifazane uzomuva. Kwaba okokuqala ngqa emsebenzini waye-The Killer ukuthi igeje umuntu uma emdubula. Washeshisa lapho waklina leyo ndawo, waqoqa iy'nto zakhe, waphuthuma eseyogibelela ukubaleka ngesithuthuthi sakhe esincane ngaphambi kokuthi kube khona umuntu onothisayo ukuthi ube lapho. Nokuko okokuqala ngqa i-The Killer egeje itarget. Emva kokulinda 5 days wonke i-The Killer kwase kufanele yemukele ukuthi ihlulekile. Nokuko okokuqala ngqa i-The Killer izibonisa itatazela. Wagijima esebaleka ngesithuthuthi sakhe esincane, enza sure ukuthi uhambela kude ney'moto zamaphoyisa. Nokwathi lapho ayesefike khona endaweni ecashile wayisusa zonke izinto ezayingamenza abe umsolo. Walahla isithuthuthi sakhe esincane, isigqoko sase-helmet wayiphonsa emfuleni, amadevu nentshebe wakushefa konke, walahla isibhamu emgqomeni kadoti womphakathi. Wadecide ukuthi ayishiye kwayona le ndawo yase-Paris ngokukhulu ukushesha. Okunye kwaphinde kwamthusa indlela amaphoyisa ayebhizi ngayo khona e-airport. Amanye amaphoyisa ehamba nezinja esikena wonke umgibeli ozogibela ebhanoyi. Ukuzama ukwehlisa ukuthuka i-The Killer yahamba yongena etoilet, wazigeza ngamanzi ompompo ebusweni, wazama ukukhokha umoya for ukwehlisa ukuthuka. Akuphelanga isikhathi esingakanani wafonelwa ile agents emqashile bemtshela ukuthi iclient alizokukujabulela okwenzekile utarget itarget. Bamnikela inye ithuba lesibili lokuthi ahambe ayokwenza sure ukuthi uyayibulala itarget noma kanjani. Kodwa i-The Killer ayifunanga ukuthatha leyo risk, yaqhubeka neplani yayo yokuhamba ishiye la endaweni yase-Paris. Esesebhanweni u-The Killer kwaba nenye indoda ayisolayo eyayigqoke iy'buko ey'dimile ngoba wacabanga ukuthi kusukela manje usengazingelwa noma ubani. I-agents emqashile, iclient, even nayo itarget ebezama ukuyibulala uma ukuthi imbonile. Ukubalekela leyo risk wahamba waya kwenye country la afika aspenda khona ubusuku kwelinye ihhotela. Ngisho nakhona kulelo hotela eliqashile wayengakhululekile ngoba wakwazi ukucupha ngokubeka amaglasi acuphele ney'valo zokumboza ukudla ngasemnyango. Njenge-alarm walala ehleli kusofa ephethe ummese wakhe. Ngakusasa ekuseni wabona kungekho okusolisayo okungamlandela, ingakho wathatha ibhanoyi elibuyele ekhaya e-America. Nokwathi lapho esefikile kwi-airport yangakubo wayesezoba nohambo olude lwekhaya ngoba ikhaya lakubo wawuhamba isikhathi eside moya khona futhi lalisendaweni eyayingekho eduze kwedolobha. Nokwathi lapho efika ngasesangweni wabona la kade kunyathela khona amabhutsi omuntu wesilisa nenqwaba yokhokho bakagwaya babelahlwe phansi ngathi
khona umuntu kade ebhema inqwaba yamaluzi. Wabona ukuthi kukhona umuntu okade la wadonsa isibhamu sakhe, wahamba ngokucophelela eseqaphile eyongena emzini wakhe. Nokwathi lapho efika endlini yakhe wethuswa ukuthi endlini kumabheketwana izinto i-upside down. Phansi kuma-tiles kwagcwele namachaphazela egazi. Wayengenandaba nempahla yakhe elimele, kodwa waphatheka kabi mayelana nokuphepha kankosikazi wakhe ohlala yedwa lapho. Nokwathi lapho eqeda ukufonela abezimo ey'phuthumayo wathola ukuthi unkosikazi wakhe uyaphila kodwa usesimeni esibucayi kwi-ICU emva kokuhlaselwa kanzima. Nokwathi lapho efika esibhedlela wethuka kakhulu ukubona unkosikazi wakhe indlela elimele ngayo, ibhandishwe ekhanda nobuso bugcwele iy'teshi. U-The Killer wafica nosibaro wakhe ubhuti kankosikazi wakhe wamchazela ukuthi usisi wakhe uhlaselwe abantu ababili, owesilisa nowesifazane. Bafike nge-taxi cab egreen enesayini ka-taxi eyelo phezulu. Ethi sebemshayile bahambe bemsabisile ngokuthi isimo sizoba sibi kakhulu kunkosikazi wakhe uma ukuthi ubeqamba amanga. U-The Killer seqeda ukukhuluma nosibaro wakhe wakhuluma nonkosikazi wakhe wayesephapheme. Nesithola ukuthi unkosikazi ka-The Killer uwazi kahle umsebenzi owenziwa indoda yakhe, kodwa ukhethe ukuthi noma bemshaya kangakanani angalikhuluma iqiniso, nokuyikhona okumenze washawa wazolimala kanje. Wenze isiqiniseko sokuthi uyamvikela umkhwenyana wakhe ngenxa yothando nokuthembeka kuyena. Iqeda ukuzwa lokho i-The Killer yahamba yayomba egcekeni la afihla khona ezinye iy'khali zakhe ayisebenzisayo. Njengamanje wayeseshintshile engasabaleki, esephenduka umzingeli. Esebenzisa le ncazelo ayitshelwe usiparo wakhe ngemoto eyi-taxi cab egreen wazulazula idolobha lonke eyifuni, njengoba wonke ama-taxi cab ase-America eyelo. Nokwathi emva kokuzula isikhathi eside wagcina seyitholile. Wayelandele efuna ukubona ukuthi udrayiva uzogcina efikele kumaphi ama-ofisi. Wathi sewabonile lawo ma-ofisi alawo ma-taxi cab, wangena ngaphakathi wa-tracker system ama-record yokuthola igama likadrayiva wayehambisa abantu abahlasela unkosikazi wakhe. Wathi selitholile igama likadrayiva nobuso bakhe, u-The Killer wazenza ipassenger elizo-request ukugibela i-taxi cab yalowo driver. Esegibelile u-The Killer wafosa lowo driver ukuthi aye kule ndawo amkhomba kuyona ngesikhathi emkhombe ngesibhamu, efuna nencazelo ngendlela yokubukeka kwalabo bagibeli ababili ayebatransporte ngosuku lokuhlasela kankosikazi wakhe. Udriver wecab washo ukuthi kwakuwumuntu wesifazane omncane ngomzimba nomunye wesilisa owayeyisigoro sabekayo eyimude. Wathi sebuthole bonke ubufakazi, u-The Killer wabulala udriver ukuqeda ubufakazi. Ngalo information u-The Killer wabona ukuthi labantu abahlasela unkosikazi wakhe abantu abaphila ngokubulala futhi abama-professional. U-The Killer waya endaweni yase-New Orleans la i-agency yakhe operatela khona. Wafika lapho warenta imoto eyi-SUV, waya nakwesinye i-storage sakhe asirentelayo esasi-private. Wafika lapho wathatha okuyi-ID eyi-fake, izinto zokugqoka, iy'bhamu ney'nhlamvu nama-number plate emoto ayi-fake ukwenzela ukuthi makunama-road block angavinjwa amaphoyisa. Wahamba waye-hardware wayothenga izinto ey'setshenziswa abantu abaklinayo, wazothenga ngisho umgqomo kadoti omkhulu. Uboyeplan ukuthi uzongena kuleyo building ye-agency ezenza umsebenzi oklinayo. Wangena esengenisana nomuntu ozodeliver esegqoke leyo uniform yakhe eyi-fake, esephusha nomgqomo wakhe njenge-cleaner. Nokwazi lo muntu owayezodeliver esehambile, The Killer angena ngaphakathi kulawo ma-office engena authorization. Nokuyilapho esithola khona ukuthi le agency enama-client aqashe iy'nkabi eziyababulali iranwa yiloya lo muntu omnyama. Le lawyer iyona eyi-arranger abantu ababezobulala ngokuqashwa ama-client a-richa nemali. Ngokuthi The Killer yayiney'nsolo ey'qinile zokuthi le lawyer ixhumene nabantu abebezohlasela unkosikazi wakhe emzini wakhe. Wayephoqa ngenkani ukuyiphendulisa imibuzo mayelana nabantu abebezohlasela unkosikazi wakhe. i-The Killer yayihlome ngesibhamu seyipikile, yadubula ummeli ngeyipikile ey'ntathu esifubeni. Kodwa phezu kwakho konke lokho, le lawyer yayinenkani engafuni ukukhuluma iqiniso. i-The Killer ngokubona ukuthi le lawyer inenkani wahamba eseya kulo muntu wesifazane wayeyi-assistant embuza imibuzo mayelana nalabantu akade behlasela unkosikazi wakhe. Lo muntu wesifazane wayi-assistant wavele wakhala encenga i-The Killer ukuthi uyaxolisa ngoba wayesazi ukuthi usezofa. Wathi ucela ukuthi ukufa kwakhe kubukeke njengento ezoba ingozi ukuze i-life insurance yakhe ikwazi ukukhokhela kahle iy'ngane zakhe. i-The Killer waphindaphinda la mazwi emqondweni wakhe ayehleze wakhuluma ukuthi ungamdabukeli omunye umuntu ngoba uma uzwela omunye umuntu uzoba weak. Ukuzwela umuntu kuyakufeyilisa kwemishini. Lo mama watshela i-The Killer ukuthi yonke leyo nto ibhalwe kuma-files, ucela ukuthi amthathe amuse ekhaya lakhe khona ezomnikeza lawo ma-files. u-The Killer wamqaqa lo mama wasebulala le lawyer wamfaka kulo mgqomo kadoti kade efike nawo. Wahamba u-The Killer wangena kwe-elevator benalo mama ephusha lo mgqomo kadoti beme nabanye abantu ababengazi ukuthi khona isidumbu phakathi. Sebesemzini walo mama oyi-assistant, u-The Killer yazibhekela yona kulawo ma-file. Nokwathi lapho esekutholile lokhu ade ekudinga wagcina isithembiso sakhe ngokuphula umqala walo mama ngesikhathi esembulala enzeka kubukeka engathi ukufa kwakhe kube i-accident njengoba ethembisile. Ngokuthi wayeseyitholile lento ayifunayo kwasesale lo msebenzi owodwa okwakuzoba imizamo yokuhlukana nesidumbu somzimba walelo esemotweni yakhe. Ingakho u-The Killer wadrive imoto wahamba eseya kwelinye idolobha, wawushiya umzimba ngaphansi kwelinye ibridge elalingasasebenzi. Wenza kwaba nzima kakhulu for ukuthi amaphoyisa angasolva lelo cala. Eseqede lapho u-The Killer wadlulela endaweni yase-Florida la omunye wabahlasela unkosikazi wakhe ahlala khona. Nokwathi efika nje wayebona exactly le ndoda ade echazelwe yona nokuthi yayifit iyinde ngomzimba, ihambane nje iyi-pitbull eyigadile. u-The Killer
wabona kungcono enze lokho ajwayele ukukwenza, ukulinda nokubekezela ukuthi alinde kuze kushona ilanga ayithole kahle le ndoda sekulate noma isilele. Nokwathi lapho ebusuku eseyitshelile ukuthi isilele le ndoda wangena ephethe isibhamu sakhe, kanti uzothi uyangena le ndoda athola ukuthi ayilele yamqhamukela ngemuva. The Killer kwabonakala ngathi yahluleka ngenxa yokuthi le ndoda yayinamandla, ingakho The Killer yakhetha ukuthi ingamvumeli ukuthi ambambe. The Killer yasebenzisa ama-tactics nama-skills okulwa yenawo. Lokho kwayenza yahluleka le ndoda eyisigora, kodwa phezu kwakho konke lokho yayingavumi ukuhluleka ngoba yayivuka. Bala baze bafika ngasetoilet nalapho The Killer yayingasena-choice ngaphandle kokumqedela ngesibhamu. Nokwathi lapho inja yale ndoda eyi-pitbull isibona umnikazi wayo esefile, yajaha The Killer ifuna ukumlumela ukuthi ubulala umnikazi wayo, kodwa The Killer yakwazi ukubaleka, wajikijela ibhomu likapetrol endlini ayezakhele lona for ukuvutha umuzi. Eseqedile ngalowo muntu The Killer wadlulela kowesibili, ngoba wadlulela endaweni yaseNew York eseyofuna lo muntu wesifazane kuthiwa mncane ngomzimba pay revenge yokuhlasela kwankosikazi wakhe. Nalo mama kuthiwa wayazi ukuthi wayelichitha igazi, The Killer ayingenandaba. Nowamlinda kwaze waba late, wam-approacha bese-restaurant. Isikhathi The Killer esekhuluma naye etafuleni, lo mama wayemkhombe ngesibhamu ngaphansi kwetafula. Lo mama washeshe wa-understand ukuthi why The Killer ila. Ngokuthi wayezazi ukuthi usezofa, wacela ukuthenga ibhodlela elibizayo, walethelwa lona kwimeni yakhe ukuthi afe seliphuzile. Wathi futhi esikhundleni sokuthi axolise lo mama, wachazela The Killer ukuthi noma wayekhona ekuhlaselweni kankosikazi wakhe kodwa akazange amthinte. Konke ukulimala okwathola unkosikazi ka-The Killer kwakwenziwe yile sigora se-pitbull. Phezu kwakho konke lokho kuchaza kwalowo mama, kodwa The Killer ayiphendula ngalutho, wayeyithulela, okukhombisa ukuthi The Killer ayingenandaba. Yatshela lo mama ukuthi baphuma ngesikhathi esemqhuba ngaphandle. Nokuyilapho aqala khona ukuxolisa lo mama esengaphandle, kodwa The Killer yayingenandaba, yamdubula ekhanda lo mama esancenga kanjalo. Help a girl up, won't you? Nokuyilapho abona khona The Killer sewile lo mama ukuthi ubekade ephethe ummesa kade ufihlile ethi uzogwaza ngawo The Killer. Nokwathi lapho sebefile bobabili abantu kade behlasela unkosikazi wakhe, wasekusela umuntu oyedwa okwakuyiclient, okwakuwumuntu owayehlele yonke lento, kwakuyindoda eyosomabhizinisi eyayirich nemali, nakuyiyona eyayisetshenzelwa The Killer kodwa bengazani ngamehlo. Wayehlala emzini owuprotectwe kakhulu, okwangalula ukungena uma uqhamuka ngaphandle. Nokwathi lapho The Killer ifika emzini weclient yathola ukuthi ibuilding ikhiwe ngomshini we-security owawuvulwa ngekhadi, okwakungeke kube lula ngempela ukuthi ungene uqhamuka kwenye indawo. Nokuyilapho The Killer agcine ikhanselile leyo nto, washutha umshini we-keycard wenza i-duplicate azoyi-aplayela online. The Killer walilandela iclient laze lawafika kwi-fitness center, nokuyila antshontshela khona umuntu oklinayo ukhiye okungena, okuyiwona khiye one-master key yokungena kuma-locker rooms. Okwakumele kwenzeke lapho kwase kuwukulinda. Nokwathi lapho iclient selisuka lapho kwi-locker area, wafika kuleyo locker, washiya i-apartment keycard, waseyibuyisela zonke izinto ukwenzela ukuthi angasolakali. Inkathi esebenzisa lo mshini kade uthenge online, wenza i-duplicate ye-access key card ngendlela esezingeni eliphezulu, nokwenza ukuthi iclient lingasoli lutho. Esengaphakathi The Killer lethuka kakhulu iclient ukubona ngendoda esimile endlini yalo iphethe isibhamu emkhombe ngaso, ngoba waqala wayitshela ukuthi umuntu oze ngerobhari. Wabuye ikhumbulela yena futhi ingakakhulumi lutho The Killer ukuthi lo muntu ubani, ingakho ikhehla le-client lasheshe lasho ukuthi kwakungayena owakhipha imishini yokuthumela lo mama oyislender nesigoro ukuthi bawuhlasela unkosikazi wayo The Killer, kodwa iplani yokuhlasela nokukhokha imali $150,000 for ukukhokhela umama oyislender nesigora kwakuqhamuke nomqondo weloya. Lachaza le client ukuthi umastermind kwe-agency iyona iloya. Lathi client, mina ngangilalele kushiwoyo futhi ngangingazi nokuthi kuzokwenzakani unkosikazi wakho. The Killer wa-understand ukuthi leli client ngoba kade lisebenzele lenze yonke lento leli khehla ukuthi kuhlasele unkosikazi walo, ngoba The Killer yageja itarget kwakufanele ayidubule lesiyibona ekuqaleni kwemuvi. The Killer yabona ukuthi ngoba vele iloya isifile, ayikho indlela iclient elizokwazi ukumtracer ngayo The Killer, ingakho The Killer wabona kungcono alixolela liyeke leli khehla liphile. Kodwa kwathi ngaphambi kokuthi ahambe walixwayisa leli khehla ukuthi malingake lizama ukumlandela noma ukumfuna liyofa ngendlela eyohlasimulisa igazi. Yahamba The Killer yashiya ikhehla eliyiclient liqhaqhazela. Nokwathi ngakusasa sibone The Killer esibuyele emzini wayo yenzela unkosikazi wayo inkomishi yekhofi esimbonayo nayo ukuthi useyalulama ngoba usephumile nasesibhedlela. Ukuthi wayesezokwenzani manje asazi, noma wayesazoqhubeka nokuba umbulala oqashwayo, noma wayesezoyishiya phansi indaba yokubulala uyena yedwa wazi, noma wayekhipha imali ayisuke eqashele yona wayesebenzisa ama-identity ama-fake. Nokuyilapho esagcina singalazi negama lakhe. Siyayibeka lapha namhlanje, ungaphuthelwa imuvi elandela izo-uploada ngekudala.